Siyabonga kakhulu labantwana. Lo mshado lo abawushadayo akusilona usuku lokuqala namhlanje. Khona umshado kuye kuthiwe abantu bathi siyokwenza umshado omhlophe. Sebedlulileke emshadweni omhlophe wasezulwini. Babusisiwe uJehova uNyazi. Namhlanje bazophelelisa ekhaya njengoba benza kanje. Incwadi ke engcwele kaMathewu bantu bami eyithi okuboshwe emhlabeni kuboshwe nasezulwini. Lokhu enikwenzayo namhlanje ukuphelela lapha ekhaya nibe niqale ezulwini nabopha ifindo. Akekho uvumeleke ukukhulula ngoba kuboshiwe nasezulwini. Lapha ekhaya ayikho idivorce. Amen. Njengoba niguqe kanjena nje niyoguqa umphelo sondela phela kumkakho. Ithi ke incwadi indoda iyohlukana noyise, ihlukane nonina, ibambelele kumkayo, ubambelela kumkakho. Akumkakho. Angithi ke njengoba bebambana nje kusho ukuthi akekho ovunyelwe ukuphinda ngelinye ilanga. Abantu ke abazazi kahle izinto baye bathi mabekhule ndawonye bekhula befunda o-first year baze bayofika ema-college bese bethi mabehlangana usashada omunye njengoba eshadile nje laba abantwana beshada athi mayeqhamuka kumkamuntu aqhamuke hawu kade ngakugcina uhaga umkamuntu nangu umuntu okufanele wambelela. Ithi incwadi uyobambelela kumkakhe. Uma uzohaga umkamuntu kusho ukuthi umenza umkakho yini. Uwena kuphela okufanele uhagele ndoda. Uwena kuphela okufanele uhagele umama. Ngisho ukuxhawulana nje emthethweni omuhle wenhlonipho. Akekho indoda efanele ixhawule umngamuntu. Ngoba ngesikhathi uxhawula umngamuntu kugijima igazi lisho ukuthi umkakho. Ukubingelelana nihleke nithi hawu kade sagcinana. Ubona kwanda ama-divorce nje adalwa yilonto ayikho ke divorce lapha ekhaya. Njengoba nihlanganiswa namhlanje lapha ekhaya engane yami endodana emango uyabona umkhonyana kodwa abakutshenile ekhaya mina sengikhuluma njengomfundisi. Uma ezofika ubaba kuba into engiyizele la mina ngizocela isibusiso sokuthi ngithunyiwe ukuthi ngizokunika isibusiso sokuthi izalukwazi zakangubo zifike nabantwana zibalethe kuwe bakaDlamini noma isibusiso engisishiyayo esithi nomJehova ungazibula ngomntwana umfana noma ababili. Bese kulandelisa ke ngabantwana abaningi wandisisizwe bona ngathi cha wafika nesibusiso phakathi komuzi. Namhlanje angithi ke ngesabatha aniye esabatheni. Ekseni ngo9 uzothatha isihlabelelo umemeza isonto sontweni ebese ke umakhoti nihlale nobabili uhlabele bongani uJehova avuma umakhoti ngokuba elungile nihlabele niphinde futhi ngo1 sontweni sekuyothi ke ngolesine olizayo ubiza umkhokheli uzombiza umkhokheli vese engikubizela bese eza umkhokheli enzolesine afake lo makhoti u14 njenganaye ngesabatha ke sinesabatheni ngoJanuary ngithi akayi umakhoti emhlanganweni
kubili okuzodala umakoti angayi emhlanganweni ukuthi kuzobe kumhlangano wokuqala. Okwesibili okukhulu kunako konke ukuthi egazini lakhe emzimbeni wakhe kuzobe sokukhona uDlamini. Akwazi kuya emhlanganweni kukhona uDlamini egazini lakhe. Ngoba uDlamini lizothi liphela lesonto ebese khona kuyo. Akukho ke ovunyelwe mntanami Mangubo, abangani bakho uzobagcina efonini kodwa ungabisa WhatsApp na. Kuzothi ke umngani wakho manje omkhulu kunabo ngaphezulu kwabo bonke abangani, uyamazi ukuthi ubani? Ngikuhlebele uMaka Mkhwenyana. Njoba nibekwa la namhlanje nizohlala ngelinye ilanga. Omunye athande sengathi ngadliwa ikabishi, omunye athande sengathi ngadliwa ufishi. So kufuneka manje niye kumakoti kusha nisabonile ngasolini. So kufanele uye kuma ukhokhobela umama asiboni kahle nobaba kaSibalikhulu. Angithi umfana wakho lo ozobe seke eswini. Ngasho kabe eswini uzobe seke emzimbeni. Asiboni kahle nobaba kaSibalikhulu. Besicela usixazulule. Akekho omunye umuntu ozosuka kuye kuthiwe ke umuntu wesithathu akangeni. Umuntu wesithathu akangeni uma kuphela wokuqala ozonixazulela inkinga zenu. Uyena obesedlulela phambili ke sazi ukuthi mayimehlula uyakubani. Ungamtsheni umkhwenyana efika uthi hey imbuzi manje ivane yafa. Qala umbingelele eqala umkhumula ibhantshi mefika nje umhlangabeze engene egcekeni umhage. Nikhona? Niyongena nje endlini ibhantshi seliphethe wena. Uyangizwa makhosi? Ibhantshi seliphethe wena bengizokulinganisela manje. Awulibeki ibhantshi noma ilaphi nje uyahamba uhamba umbambe kanje ibhantshi liphethe wena nesikhwama uziyongena ekamelweni bese ufika ulibeka khona ibhantshi ekamelweni angafici ingubo eyayingaphezulu ehamba kufuna afike sokukhona enye ngaphezulu njalo umbhede uhlala ushintshile uma efika ushintshe akabikelwa kumkhwenyana inkinga efika kufuneka aqala ajabule eqala aphuze itiye kube mnandi bese umbekela inkinga. Amen. Ekugcineni ke engikuthunyiwe ukuthi inkosi nibusise.